Ngake nganesikhathi ke bazalwane la khona esithi masihleli la sasifunda khona enyuvesi. Uhlale nabantu abathize. Othi mawubalalele bekhuluma uza amamaka abawatholayo nayo yonke into uzibuza umbuzo wodwa lo muntu ufike kanjani? Uzibuza ukuthi uqualify kanjani lo muntu kuba la ngoba ngimbona ngathi akakana idea ukuthi kwenzakalani la. Izimo enjalo izimo ejwayeleke kakhulu. Izimo enjalo zijwayeleke kakhulu lapho khona uzothola abantu abaningi bese indaweni la uyibuza khona ukuthi do they even belong here? Bazalwane masibuya kwi context yethu. Kunamabandla amaningi anabantu ofika uzibuza ukuthi laba bantu bazibiza kanjani ukuthi bangamaKristu na? Aholwa amadoda oyibuzayo ukuthi la madoda azibiza kanjani ngabefundisi na? Inkinga le evamile, inkinga yokuthi kukhona abantu abaseyindaweni ohlala uziquestion ukuthi lo muntu ufike kanjani la? Kwenzeka kanjani ukuthi umuntu oyilolu hlobo abe sendaweni ethize noma umuntu oyilolu hlobo ayithuke sehlanganyele nabantu abathize noma abantu abawuhlobo oluthize? Bazalwane, iproblem yethu njengabazalwane esontweni emabandleni. Iproblem abefundisi bamanga, iproblem yabazalwane bamanga. Iproblem yabelusi bezimvu abangesiba abelusi. Inkinga yabantu abayibiza ngamaKristu bengewona amaKristu. Kuhle bazalwane, nimayeke abantu amaMuslim abhubhe ngoba uJesu ayamphika. Bayekena abakashambe babhubhe ngoba uJesu bayamokha bathi akaze afike. Bayekena abangakholwayo babhubhe ngoba bayidelela inkolo, bayichizela inkolo. Yini kodwa le ezokwenza ukuthi abantu abathize abazibiza ngamaKristu bagcine kubhujisweni na? Yini le engenza ukuthi umuntu ahlale esontweni ahambe yonke iconference yesonto akhokhe zonke imfanelo zesonto kodwa ekugcineni inkosi uJesu Kristu ithi deda amenze okubi angizange ngikwazi. Deda amenze okubi angizange ngikwazi. uJesu ngaphambi kokuthi akhulume lawo mazwi athi deda amenze okubi angikwazi encwadini kaMateyu chapter 7 uqale ku verse 13 wakhuluma wathi khona yini amasanga amabili. Wathi khona isango elincane nesango elibanzi. Kulamasango womabili kunezindlela ezimbili ezihlukene, indlela nendlela ifana nesango lakhona. Kuleli sango elincane kuthiwa nendlela incingo. Kuleli sango elikhulu kuthiwa nendlela ibanzi. Ebese lezi indawo ezimbili utshelwa futhi ngeqoqo labantu elingena khona kuthiwe kuleli sango elikhulu baningi abangena khona. Kuleli sango elincane bancinyana bangena khona. Ebese kugcineni kokho konke lamasango omabili anesiphetho. Kuthiwa leli sango elincane liyise kuphileni, isango elikhulu liyise kubhujisweni. Liyise kubhujisweni. Bazalwane, zikhona indawo ongakwazi ukungena khona ungabelongi. Zikhona abantu ongayibiza noma uyihlobanise nabo nanoma ungangenanga nabo ngendlela eright kodwa ikhona indawo eyodwa ongeke uzungene ngephutha khona isezulwini. Ngeke ungene ngephutha ezulwini. Ngeke. Ungangena yonke kwenye indawo ungene la kungafanele ungene khona weqe la kweqiwa khona kodwa ezulwini akekho yongena khona engabelongi khona. Amehlo kaNkulunkulu bazane amsulwa kakhulu. Amehlo kaNkulunkulu abone kujuleni kweinhliziyo. uNkulunkulu kalenza iphutha, uNkulunkulu akakhethi ibuso bamuntu. Angeke ungene ezulwini wena uNkulunkulu ebhubhisa abantu abaphila njengawe. Ngeke ungene wena. uNkulunkulu akakhethi umuntu. Uma bonke abaphila njengawe babhubhisile uzongena ngoba unjani wena? Ebazalwane, yabo nje wasila. Ayikho noyedwa umuntu obaleka ngendlela. Akekho umuntu omuhle kunabo bonke abantu emhlabeni ola. Ayikho umuntu omubi kunabo bonke abantu emhlabeni ola. Ayikho into ongcono ngayo, ayikho into special ufana nabantu bonke. Siya kanjani ezulwini? Siya kanjani ezulwini?
Yile ndaba esikhuluma ngayo la. Linye isango. Linye isango. Isango uJesu. Linye isango linguJesu. uJesu yena yedwa okungenwa ngaye ezulwini. uJesu yena yedwa othi mawunikele impilo yakho kuye ukwazi ukungena ezulwini. Bonke abangena ngoJesu bayiphile nokuphakade. Bonke abachizela uJesu bayibhujiswe nokungunaphakade. Bayibhujiswe nokungunaphakade. Ngaphambi kokuthi sifunde ngifisa ukusho singaqali. Zimbili indlela. Kungabe ungena ngoJesu manje usindise ushiye zonke izono zakho uyekuphila nokungunaphakade. Okanye umiyeke uJesu uzisho wena ukuthi ufanelwe ukubhubha ongunaphakade. Umnyango wezulu usavuliwe gengelezi ufuna wena ulinde wena. Kodwa into kumele uyazi ukuthi awuyukubizwa njalo. Lo mnyango awuyuhlala uvulekile. Siyoba khona isikhathi athi uJesu bayofika abanye bengqonqoza bethi inkosi yenze njani? Sivulele. Athi uJesu cha dedani benze bakubi kanginazi. Athi namhlanje isikhulu kuncengwa wena sindiswa shiya izono zakho iye kuphiyene ongunaphakade. Nayi insindiso yamahala mahala free. Yaka nje imali oyichitha wenza izono. Izono into ezokubhubhisa uphela wonke umkholo uchitha lezonweni. Uncenga lifestyle noma indlela yakho yokuphila yezono. Kodwa insindiso is a free. Asifundeni lapha abazalwane. KwaJohn chapter 10. Ngiqinisile ngithi kini ongangeni ngesango esibayeni sezimvu kodwa ekhwela ngenye indawo lo uyisela nomphangi. Kepha ongena ngesango ungumalusi wezimvu. Umlindi sango uyamvulela lowo. Nezimvu ziyalizwa izwi lakhe. Ubiza ezakhe izimvu ngamagama. Aziholele ngaphandle. Nxa esezikhiphile ezakhe zonke uhamba phambi kwazo izimvu zimlandele ngokuba ziyalazi izwi lakhe. Kepha umfokazi azisoze zamlandela. Kodwa ziyambalekela ngokuba zingalazi izwi labafokazi. uJesu washo lo mfanekiso kubo. Kepha bona abezwisisanga ukuba kuyini lokho ayikhuluma kubo. Ngakho uJesu wabuye wathi kubo, ngiqinisile ngithi kini mina ngiyisango lezimvu. Bonke abafike ngaphambi kwami bangamasela nabaphangi. Kepha izimvu azibezwanga. Mina ngiyisango. Uma umuntu engena ngami uyakusindiswa angena aphuma afumana idlelo. Isela kalizi kungengokweba nakubulala nokubhubhisa. Mina ngize ukuba babe nokuphila babe nakuchichime. Lokhu izwi lenkosi ibandla lithi amen. Lapha ebazana uKristu uziveza ebaluleke ngendlela ezintathu kwabakholwayo. Kunezindlela ezintathu uKristu azoziveza ebaluleke ngayo kwabakholwayo. Kuverse 1 kuya kuverse 6, iverse lokuqala ke kuverse le6. uJesu uthi uyisango labelusi bezimvu. uJesu kalona nje eqala isango lezimvu, kodwa uJesu uyisango lani labelusi bezimvu. Lempi yabelusi isuke ku chapter 9 before sifike chapter 10. Lapha ku chapter 9 uJesu lithi iBhayibheli wayekade ephilise indoda eyimpumputhe eyayikade izalwa ingaboni. And le ndoda uJesu wayiphilisa kuusuku lweSabatha. And uJesu uma le ndoda esayiphilisile mawufunda chapter 9 kuverse 35 uJesu wezwa ukuthi bamkhiphele ngaphandle kwathi eyifumana wathi uyakholwa indodana kaNkulunkulu na. Le ndoda wathi uJesu esayiphilisile liBhayibheli amaJuda okwakungabaFarisi nabanazo zonke iziphathi zamaJuda iziphathimandla zamaJuda zasizimkhipha ngaphandle kwesinagoge lomuntu. Wayesekhishwa ngenxa yokuthi unobudlelwano obuthize noJesu Kristu. But iBhayibheli liphinda lisivezele enye into ngale ndoda. Le ndoda ezalwa ingaboni esikhishwe ngaphandle kwesinagoge lamaJuda, le ndoda yaba nobudlelwane obupersonal noma ubudlelwane obujulile noJesu Kristu. Le ndoda yakholwa uJesu Kristu. Yanikela impilo yayo kuJesu Kristu.
Uma le ndoda inikela impilo yayo kuJesu Kristu, ibizwa abaFarisi nezikhulu zamaJuda. Bazoyibuza ukuthi ithini ngalomuntu igama lakhe ekuthiwa nguJesu. Buku verse 39. Wathi uJesu verse 37. Wathi kuye, usuyibonile okhuluma nawe iyona. Wayesethi, ngiyakholwa Nkosi, wakhuleka kuye. iBhayibheli likhuluma ukuthi uJesu wayibuza le ndoda ukuthi iyakholwa naye indodana kaNkuluNkulu. Yaphendula yathi, ingubani Nkosi ngize ngikholwe yiyo? uJesu uthi, usuyibonile ukhuluma naye indodana kaNkuluNkulu okufanele ukholwe yiyo. Nanka amazwi abalekile lapha ku verse 38. Ngiyakholwa Nkosi, wakhuleka kuye. Lithi iBhayibheli wamworshipha, wakhuleka kuye. Uma le ndoda yenza lento, kwaqala ukusuka isiphithiphithi. Ngokuthi abaFarisi babezazi kuyibona abaholi bakwaIsrayeli. Babezazi kuyibona abafanele ukuba belusi bomhlambi noma belusi bezimvu zakwaIsrayeli. Kwasuka umona, kwasuka umhawu kubona. Ungubani lo umuntu okuzokholwa uye manje? Sizothini ngeyifundisa zobaba mkhulu? Sizothini ngesikufundise nesakuzo selokusazalwa? Ubani le ndoda abazokholwa yiyo namhlanje? Ubani le ndoda? iBhayibheli liyasichazela ngoJesu ukuthi uJesu njengoba ezishilo ukuthi uyini, uyindodana kaNkuluNkulu. Uma bembona ephendukela kuJesu le ndoda, bagcwala inzondo baze bamkhiphe esinagogeni ngoba egcwaliswe inzondo embi. But le ndoda inendlela ebiza ngayo uJesu. Verse 17 chapter 9. Le ndoda ku verse 17 ka chapter 9 uJesu imbiza ngani? Khona baphinda bathi kuyo impumputhe, wena uthini ngaye? Bembuza ngoJesu, uthini ngoJesu? Wena uthini ngaye? Lo ovule amehlo akho na? Yathi umprofeti. Le ndoda yabaphendula ithi, lo muntu ongivula amehlo umprofeti. Mawuqhubeka futhi ku verse 30 kuya ku verse 33, bambuza futhi ngaye ukuthi uthini ngaye lo muntu. Verse 30. Waphendula lo muntu wathi kubo, lo kuyisimangaliso ukuthi nina anazi lapho evela khona. Bambuza uvela lapho uJesu. Uthi simangaliso ukuthi anazi lapho evela khona. Ngobani? Ingani uvula amehlo ami? Kanimazi ukuthi uvelaphi, kodwa uvula amehlo ami lokungazalwa ngibona. Barumbuzo wena uthi uvelaphi lo muntu okuvula amehlo. Verse 31. Iyaqhubeka le ndoda, iyabafundisa, is teaching them theology le ndoda ezalwe impumputhe, ifundisa ama theology enosuku. Verse 31. Siyazi ukuthi uNkulunkulu kazizwe izoni. Siyakwazi ukuthi uNkulunkulu kayiphendula izoni lapho zikhuleka kuye. Kodwa uma umuntu emesaba uNkulunkulu ayenze intando yakhe, uyakumuzwa loyo. Uma lo muntu ethandazile kwavuleka amehlo ami, nithini ngaloko? Ngoba nazi kahle ukuthi uNkulunkulu izoni kazilaleli. Ningibuza ukuthi uvelaphi lo muntu kodwa uvula amehlo ami ethandaza kuNkulunkulu angazilaleli izoni. Verse 32. Oselokhu kwathini akaze kuzwakale ukuthi ukhona owavula amehlo ozelwe impumputhe. Le ndoda mayikhuluma izifakazela ngoJesu. Ifakazi ikhuluma ngoJesu. Izifike ku verse 35 ke 38 lapho khona isithi iyakholwa imworshipha uJesu. Kwasuka umbango ukuthi zibhilonga kubani izimvu? Ezigabani izimvu? Izimvu noma abantu abasemhlabeni abathi bakholwa uNkulunkulu, ubani okumele bamlalele? Ngubani okumele bamlalele? And that is why mawuqhubeka lapha angizofika khona sekhuluma uJesu ngokuthi umalusi omuhle. Ukhuluma ngazo lezo zinto ukuthi izimvu zakhe. But ngaphambi kokuthi angene lapha uJesu ku verse 1 uzobatshela ukuthi akalona kuphela isango lezimvu, kodwa nabo bonke uJesu ababeke njengabelusi abangaphansi kwakhe kumele bavumele kuqala. Akekho umuntu ongakwazi ukungena abuse phezulu komhlambi kaNkulunkulu engazani noJesu. Verse 1. Ngiqinisile ngithi kini ongangeni ngesango esibayeni sezimvu kodwa ekhwela ngenye indawo la uyisela nomphangi. Asikhulumi ngezimvu la, sikhuluma ngothize ozongena esibayeni sezimvu. Uthi uJesu lo ongangeni ngesango esibayeni sezimvu lo uyisela nomphangi. Nayibona bazana sihlale endaweni njengala eSweetwater.
Siyakwazi ukuthi emini emizini yabantu kehlale kungekho umuntu, angithi? Uma sike sabona umuntu ekotela ngewindi, siyazi ukuthi khona ngekho right. Isela leli. Owakhona siyamazi ungenaphi? Emnyango. And uJesu usinika leyo picture, uJesu uthi uma esibayeni sezimvu, umelusi wangempela wezimvu ungena ngesango. Ungena ngesango. Akakhweli ngenye indlela, akaqhamuki ngezinye indlela, ungena ngalo isango. Bekunjani labazalwane? Into ebiyenzeka la ubuthola ukuthi endaweni yonke kulesikhathi sakwaIsrael, endaweni yonke kunezimvu, ebese kwakhiwa isibaya esodwa. Leso sibaya kube somphakathi. And leso sibaya somphakathi kuzothi abelusi bonke uma sekuntambama bahambisa izimvu bayozifaka esibayeni leso. And into ezokwenzeka ubuzofika phambi kwesango lesibaya kuma umuntu obizwa ngomlindisango. Lo umuntu owamkelayo ebala izimvu engenayo abazothi abelusi sebehambile asala azigada ubusuku. Ebese kuyothi ekseni uma isebuya futhi angene khona esangweni eseyolanda izimvu zakhe. So uzothola abantu ababili kabagada izimvu la, umuntu oqala umelusi, owesibili umlindisango ozigada ngobusuku. And uJesu ukhuluma ngabo labo bantu, wenza umfanekiso ngabo labo bantu. Uthi angangeni ngesango esibayeni sezimvu kodwa ekhwela ngenye indawo, uthi lo uyisela nomphangi. Amagama amabili uJesu awanikeza abafundisi bamanga. Labo abahlala beyibiza ngabefundisi kodwa bengamvumi uJesu. Labo bayibiza ngabefundisi bekhonza amadlozi. Labo bayibiza ngabefundisi bengavumi ukuthi uJesu yedwa isango. uJesu ukhuluma ngabo la, uthi amasela nabaphangi. And uJesu ukhuluma ngabantu abenza okubi kodwa bachaza ngendlela ezimbili ezahlukene. Isela siyazi ukuthi isela lenzani? Liyanyenya ngithi. Isela liyanyenya kodwa umphangi is a brutal robber okubamba phambi kwabantu kubhekiwe. And manje bazalwane abafundisi bamanga balesikhathi kabawona amasela abaphangi. Ngoba izifundiso zabo kabasayifundisi nje ecasheni sebeziveza ku-TBN zibuko izwe lonke. Sihlala ku-TBN. Imini nobusuku amanga emva kwamanga. Nqaka nangu umshado. Nqaka naku ukuthi letha imali tshala. Tshala ogcobeni. Uma ufuna ukubusiseka nikela kumfundisi. Kodwa yena ubuseka ngothatha imali yakho. Uthi uJesu mayikhuluma ngabo, uthi lo ongangeni ke manje esibayeni sezimvu, ongangeni ngalo isango, uthi lo uyisela futhi umphangi. Uyisela aphinde abe umphangi. Verse 2. Kepha ongena ngesango ungumalusi wezimvu. Lo ongena ngesango uyena umalusi wezimvu. Bazalwane, awukwazi ukuthi uyantshontsha kukhona umuntu ogade esangweni bese uyongena khona ngithi. Ungena lapho ngoba uyaziwa. Uyakwazi lo gadini. Ingakho lithi iBhayibheli ongena ngesango uyini? Ungumalusi wezimvu. Umlindi sango uyamvulela loyo. Number 1. Loyo uzothi mayingena afike umlindi sango ombonile izolo ntambama ezoshiya izimvu ngithi. Number 2, lithi iBhayibheli nezimvu ziyamuzwa. Nezimvu ziyamuzwa, izimvu ziyamazi. Bonke abelusi, inkosi ebabekile, labesibabiza ngesingisi sithi ama-under shepherds abefundisi. Nabo bonke abaholi bamabandla, uma umuntu ezokwazi ukungena agade umhlambi kaNkulunkulu, lo muntu kumele angene ngesango, kumele acknowledge uJesu njengenkosi. And uJesu lento uyikhuluma phambi kwamaJuda. uJesu uyikhuluma phambi kwamaJuda, uzothi bonke abafuna ukuba abelusi phezulu komhlambi bephika mina, labo bantu bangabasela futhi bayini? Bangabaphangi. Bamasela futhi bangabaphangi. Before sidlule, asibuyele nje kancane lapha chapter 9. Sibukeni something ngasekupheleni kwawo chapter 9. Siqale verse 39. uJesu webazani siyamazi ukuthi ube nezinye inkulumo sometimes lokho sesikubiza manje ngolimi lwamanje sithi ukugudlana. uJesu bevela khuluma esixukwini ebese nje ajijele itshe esikhotheni qhasha umuntu. uJesu uyayikhulumela esixukwini kodwa abantu abathize njalo bazohlukumezeka. Verse 39. Wathi uJesu, mina ngizela ukwahlulela kulelizwe, ukuba bangaboniyo babone, nababonayo babe zimpumputhu. Uyayikhulumela uJesu ngithi.
Mina ngizela ukuhlulela kulelizwe ukuthi abanjani abangaboni babone qede kuvula amehlo omuntu kodwa sethi uJesu ababonayo baziba impumputheke manje. Angishintshi kuphela abangaboni ukuthi babone, sengizoshintsha nababonayo bazophenduka impumputhe. Verse 40. Labo kubaFarisi ababe naye bezwa lokho bathi kuye, "Pho nathi siyimpumputhe yini?" Wathi kubo Jesu, "Ukube benizimpumputhe ngaba ninasono. Kepha manje nithi siyabona, isono senu sihlezi." UJesu banikeza into esimple. Uma ethi uJesu laba ababonayo bezubona, sebeyabuza bona, "Pho nathi impumputhe?" Uthi uJesu, "Kube niyabe inimpumputhe, ube benivuma ukuthi aniboni, nifundiswe ngaba ninasono. Kodwa lokhu nithi niyazi icala lenu lihleli phezukwenu." And now ke lombango uJesu azokhuluma ngawo la. Ukhuluma ngalabo bantu abazoyibiza ngabelusi bezimvu. Uthi uJesu, "Uma ningarecognize isango lokungena emhlambini namasela futhi nabaphanga, nimpumputhe ku chapter 9. Nimpumputhe ku chapter 9. uJesu ukhulumile kweyindawo wathi ayikho impumputhe ngaholenye. Ngenjalo zongena zonke emgodini. Zongena zonke emgodini. Buhlala ulalele eradioweni kushumayela umuntu uthi umfundisi kabani lo shumayela lento. Uthi makunje komanzi kunjani komile? Uma umfundisi nje esontweni kunjani? Uma umfundisi engakhathalela ukufunda izwi lenkosi, engakhathalela ukuqondisa izwi lenkosi, ngifisa ukwazi abafundi bakhe ukuthi banjani. uJesu uthi wonke umuntu ozoba umholi wezimvu akarecognize noma akazi ukuthi linye isango lokungena emvwini. uJesu. Ngoba izimvu sinomnikazi, izimvu ezikaJesu. Ibandla likaJesu. Ingakho bazane ku wrong masingathi masila sithi samabandla. Suyabala uCross, uReformed, Zionist Church in Christ, uRock of Ages. Ayikho lo noma sikanje bazalwane siyibandla. Ngoba sihlukene ngalutho, munye umuntu wasifela sonke, uJesu Kristu. Leli ibandla lomuntu oyedwa igama lakhe uJesu Kristu. Munye. Ingakho umpostoli Paul ekhuluma encwadini yabaseKorinte mabe banga befundisi. Ethi umpostoli Paul uPetro noma uKefas wanifela yini, uApollo wanifela yini, uPaul wanifela yini. Ngoba ibandla likaJesu akulona lo muntu kodwa ibandla likaJesu. Na wonke umuntu ofuna ukungena ebandleni likaNkuluNkulu, lo muntu kufanele acknowledge uJesu kuqala. Alisibuke lapha ku verse 3 singaqedi. Umlindi sangu uyamvulela lo, nezimvu ziyalizwa izwi lakhe. Bese thini? Ubiza ezakhe izimvu ngamagama. It shows ukuthi uJesu lo muntu lo ongene ngesango umuntu onjani, uyaziwa izimvu. Ngobani? Ngoba yena uqobo lwakhe abanikazi bezimvu bebengayiqambi izimvu amagama. Izimvu beyiqanjwa abelusi amagama. Abanye bazokwazi angazi kwezinye indawo. But into ejwayelekile nala esidotha ukuthi akekho nje inkomo ethi izalo ibinikwa igama. Abelusi babuya namagama le entabeni. Ebuye sekutshela umnikazi wathi igama lelo uba. And nayi into la kuthiwa lo uma isengene ngesanga izimvu ufike enze njani? Azibize ngamagama. And abanye babengenawo amagama kodwa babenza umsindo othize ozoziwa izimvu azelusayo yena. Ziphumele zona izimvu ahambe phambi kwazo size emva kwakhe. Ngoba ziyamazi umelusi. Ziyamazi loyo ongumelusi wazo. Ubize ezakhe izimvu ngamagama, aziholele phandle, azikhiphe phandle kwesibaya. Verse 4. Nxa esezikhiphile ezakhe zonke uhamba phambi kwazo. Indlela yabelusi le bakwaIsrael nangamazwe angakhona ukuthi abelusi bebengahambi ngemuva kodwa bebehamba ngaphambili. Ingakho bazane sifika nalapha encwadini amahubo kaDavide ethi uJehova ungumelusi wami athi uyangihola. Umelusi omholayo. Akuyena umelusi omqhuba ngemuva. Into ebijwayelekile ngoba abelusi nezimvu bebenobudlelwano obusondelene ngendlela eyisimanga. Njengoba usawubona abafana abancane mongaphuma la belandelwa izinja. Asibathanda abafana abancane izinja ngazi kwenzakalayo. Mongaphuma la abafana abancane bonke balandelwa izinja la ngaphandle. Bekunjalo ukulusa kwaIsrael. Abelusi bebehamba belandelwa izimvu zabo, zihamba emva kwabo, zihamba emva kwabo. Yibona abayiholayo beyikhombisa lapha amadlelo engakhona.
Bekungenzeka kube nezilwane eziyingozi ngaphambili. Izimvu ayikwazi ukuzihambela zona. Umelusi okumele ahambe phambili. Ayibona ingozi iza, ajike izimvu zimlandele. Nxa sezikhiphile zakhe kuverse 4, zonke uhamba phambi kwazo, izimvu zimlandele ngobani? Ngokuba ziyalazi izwi lakhe. Ziyalazi izwi lakhe. Ziyalazi izwi lakhe. Izimvu ziyalazi izwi lomelusi. Ziyalazi izwi lomelusi. Ngizosho labazalwane, izimvu zeqiniso ziyalazi izwi lomelusi. Izimvu zeqiniso ziyalazi izwi lomelusi. Ngeke siyanqaba bazalwane. Angeke bazane uhlala kuphanjaniswa khona izwi lenkosi ulazi izwi lenkosi. Ziyalazi izwi lakhe. Ziyamuzwa ongasakhuluma ukukamelusi wazo. Umelusi omkhulu uNkulunkulu uJesu Kristu uqobo lwakhe. Uyena ichief shepherd, uyena umelusi omkhulu. Bonke abanye bamelusi abangaphansi. Verse 5. Kepha umfokazi azisoze zamlandela. Umfokazi azisoze zamlandela. Loyo omfokazi khulunywa ngestranger ezingamazi azisoze zamlandela. Azisoze zamlandela. Bazalwane, ngeke niwalandela ama strangers kaNkuluNkulu. Ngeke niyilandele izithayi kaNkuluNkulu. Angeke bazalwane. Angeke nifake imali lapha lebhala kuma TV makuthiwa sende Standard Bank, nisendele abantu ukuthi baqhubeke namanga. Ngeke. Angeke bazalwane. Abalazi izwi likaNkuluNkulu, abalizwile izwi likaNkuluNkulu, abalezi izwi lomelusi abelomelusi wabo, angeke benze njalo. Angeke. Bakwazi ukuzwa umelusi ongene ngesango nabo abangene ngalo. Ngikhumbula lento enikhuluma kuqala. Nithi ziyezwana lezi zinto. Ngithema ngizwe into ekuyena ngeze ukuthi ihambisana nento ekumini. Isifundiso sinjalo. Sinjalo ke isifundiso. Uyamuzwa umuntu okhuluma njengomuntu owazi uJesu Kristu. Uyamuzwa futhi umuntu oyiphakamisa yena egameni lika Jesu Kristu. Nawo nihlala nabo. Bahleli nawo sofa emasontweni. Abantu abadala bahleli ezitulini ezibhlungu zaplastic. Kunosofa omkhulu akubonakala ngishoshomayela ngoba khona indoda nje eqhuqhobela kusofa, umfana omncane oqhuqhobela isofa. Uzibiza ngomelusi. Bisi izalukwazi ngamadodakazi akhe. Yosila nje mhlambe obaba beni babizwa ngomayisana umfana ongangawo. Indodana ke. Umfana ongangawo. Umfokazi asoze zamlandela. Anizwile 2020 210 zithi igalwe ephuka. Nimzulu umbamba efundiswe 2020. Izimvu zithi igalwe ephuka ziyabaleka. Ziyabaleka. Aziki umfokazi. Aziki lo ezingamazi. Ngoba lezi zimvu zinomninizo. Ziyalazi izwi lomninizo. Ziyamazi yena, zilandela yena yedwa, azilandeli izitho zomninizo. Azilandeli labo abaphikisana nomninizo. Azilandeli labo abayifunela inzuzo egameni lomninizo. Azilandeli bona bonke abayizitha zesiphambano somninizo. Izimvu ziyamazi umelusi wazo, zilandela umelusi wazo nalokho ulumizwi lomelusi wazo. Imvu bazalwane yadalwa yayesinye isilwane. Imvu ayikwazi ukuyivikela. Ayikwazi kulwimvu. Ilwane zonke zinendlela. Uyabona isilwane mhlawumbe masingakwazi kulo sinika inkosi siphije ubani. Noma isiphe lezi zinto ezikhishwa ingungumbana yibona into ezihlaba yonke ilwane wathi sinayo indlela yokuyivikela kodwa hayi imvu. Imvu ayikwazi ukuyivikela qobo. Ayikwazi ukugijima, ayikwazi ukumemeza, ayikwazi ukwenza lutho. Imvu mayibanjiwe ibanjiwe. Imvu depende fully kumniniyo. Uma umelusi eka wayishiya imvu maye kuleyo mvu. Ayikwazi ukubaleka, kayina impondo zokulwa, ayikwazi ukumemeza. Uma ike yatholakala umniniyo engekho umelusi engekho kuphelile ngalowo. Fully dependent, incike kakhulu kumniniyo. Isango elingumniniyo. Yilona okumele recognize kuqala.
uJesu washo lo mfanekiso kubo, kepha bona abezwisisanga ukuba kuyini lokhu akukhuluma kuwo. uJesu oqala esesikubonile ukuthi uyisango labelusi bezimvu. Abelusi bezimvu kuze bakwazi ukuya emvwini mele bangene ngoJesu. But uJesu uyisango futhi lezimvu uqobo lwazo. uJesu uyisango lezimvu. uJesu uyisango lezimvu verse 7. Ngakho ke uJesu wabuye wathi kubo, ngiqinisile ngithi kini mina ngiyisango lezimvu. Bonke abafike ngaphambi kwami bangamasela nabaphangi, kepha izimvu azibezwanga. Ngiyikhumbula ingxabano ya chapter 9. Ngiyikhumbula ingxabano ya chapter 9. Usethi uJesu bonke abeze ngaphambi kwami. Siyazi uJesu ngeke kusho lokho ngoMose, ngithi. Ngeke uJesu akusho lokho ngabaprofeti. Ngeke kusho ngaba bonke abazalwane beqiniso beTestament elidala. Obani abakhuluma ngaba beze ngaphambi kwakhe? Yilabo bexabana nabo chapter 9. Bafarisi namaJuda. Uthi uJesu ngiqinisile ngithi kini mina ngiyisango lezimvu. Nangi labo mina kade sikhuluma ngabo. Angeke bazana ngisabuyele emuva ngichaza ukuthi kodwa khona into eke highlightwa umfowethu uMbambo la ebalekile. Ukuthi lele gama leli uJesu mayilethi mina usebenzisa lawa mazwi asebenza kuExodus la khona uNkulunkulu ethi nginguye. Gama amazwi uJesu uzisho yena ukuthi uNkulunkulu. And umfowethu uMbambo khona into ayikhulumile la eCode chapter 8 ekhuluma ukuthi uma ningakholwa ukuthi nginguye nizokwenza njani? Lawufele ezonweni zenu. Gama amazwi angibeke nje ngolimo olulula lizoziwa na ingane yasecrash. Uma ungakholwa ukuthi uJesu uNkulunkulu uzofika esihogweni. Usho njalo nje uJesu. Uma ungakholwa ukuthi uNkulunkulu uzofika esihogweni. Uzofika esihogweni. Uzofa ufele ezonweni zakho. You will die in your sins. Uzofela ezonweni zakho. uJesu wabuya wathi kubo ngiqinisile ngithi kini mina ngiyisango lezimvu. uJesu uyazisho ke manje uthi uyisango lezimvu. Izimvu zingena ngaye manje. Nezimvu uqobo lwazo zingena ngaye. Ayikho indlela abazalwane nezimvu ekwazi ukungena ngayo ebandleni kaNkulunkulu ngaphandle kukaJesu. Wathi omunye umshumeli waphesheya abanye abantu basindisiwe ukuthi nje abazi. Uma ungamazi uJesu ayikho into odingwa, ayikho into ongayazi, awusindisiwe. Linye isango lekezulwini uJesu. Yinye indlela uJesu. Oselomhlaba wasekelwa kusuka kubazali bethu bokuqala uAdam noEva, abantu abayezulwini bangena ngoJesu. Abantu ababizwa ngabantwana bakaNkulunkulu babekholwe uJesu. Ngaphandle kaJesu akekho umuntu angawumntwana kaNkulunkulu. Akekho umuntu ongazana noNkulunkulu ngaphandle kaJesu. Nizozwa kusasa ekhuluma omunye ethi indlela neqiniso, ngithi akekho oyalapha ngaphandle kwakhe. Ngoba uJesu yena isango. Uyena uJesu lela sango elincane lika Matthew chapter 7 verse 13 athi ngenani ngesango elincane. Ngenani ngesango elincane. uJesu ekhuluma entshumayelane setabeni ethi ngenani ngesango elincane. uJesu akasho uthi mani ngaphandle nithi lazilalihle isango elincane kwaze kwanzima ukungena ngesango. uJesu akasho njalo uthi ngenani, push it, get in. Ngenani ngesango elincane. Kholwani uyu uJesu ngoba uyisango elingenisa ezulwini. Abese uJesu maseqedile ukuthi yena uyisango lezimvu athi ku verse 8 bonke abafike ngaphambi kwami bangamasela nabaphangi. uJesu mayeqeda ukusho ukuthi uyisango lezimvu ubuyela kuleli point esikhulume ngale ekuqaleni ukuthi khona abathize abangamasela nabaphangi. Phinde uyabagudla uJesu futhi. Bonke abafike ngaphambi kwami bangamasela nabaphangi, kepha izimvu azibezwanga. Yini uJesu lakhuluma ngayo la? Ile ndoda evulwa amehlo la. Ile ndoda evulwa amehlo ukuthi izimvu noma sebeyipheka ngembuzo kanjani noma sebezama kanjani kuyisusa kumelusi, izimvu azibezwanga. Izimvu ayibezwanga. Basa nayi induduzo. Ethi uma singene ngaleli sanga siyophuma. Nayi bazana induduzo. Ethi uma singene ngaleli sango angeke abelusi bamanga basithole. Angeke silalele lutho olunye. Ngoba singene ngaleli sango singene ngoba siyamazi nomuntu oyileli sango ozibiza ngalo athi mina ngiyisango. Uzisho yena ukuthi uyena isango.
besicula la manje sithi isango linye esivulelwe lona. Linye isango esivulelwe lona uJesu yedwa. uJesu yedwa. Hamba amasonto abantu abayibiza ngamaKristu. Waphela bonke abantu mabebhala amasonto abo fanele abe noChristian nje thizeni awazi kanjani. Mawuthi uyangena isigodlo sezangoma lesi. Ayikho into ethi Jesu la. Ayikho into ethi Jesu la. Isigodlo sezangoma nabathakathi basonta khona lapha. Noma kuyinkonzo amaphasi bayadlisana abanye bayaloyana kuyena yonke lena. Bonke bayobizwa ngezimvu zikaNkuluNkulu linye isango kumele bangene kulo nguJesu. uJesu. uJesu ngisango lezimvu. Izimvu uma zongena esibayeni zibizwe ngabantwana bami kumele zingene ngami. Kumele zingene ngami. Egcineni uJesu uyisango lensindiso. Isango lensindiso. Uyisango lembusweni wezulu. uJesu uyisango eliyembusweni wezulu bazalwane. Into emangalisayo le bazalwane. Into emangalisayo le bazalwane. uJesu usisho yonke into njengoba de sisho ukuthi uzothi uyindlela uyini egcineni uthi uJesu uma senizongena embusweni wezulu linye igede noliphusha yimi loyo. Yimi oyi access yimi oyi bridge elinisusa ngapha ekulahlweni liye kuphileni nguna phakade. Bonke abafa bekholwa uJesu ungathi le nto eyayishiwo ngesicebe noLazaro okuthiwa wathi uLazaro esefile wathwalwa ingelosi zawumbeka esifubeni sika Abraham. Ungathi kuzoba njalo ungathi uJesu yena isango elizovela livuleke kuthiwa you are ushered in. Come in ngoba wazi uJesu. Ezulwini ungaka ngoba wazi bani wena. Ubani wakini okhona? Uya ezulwini ngoba wazi uJesu. Ezulwini ngisho kwa umzali wakhe ngeke ungqongqoze uNkulunkulu uthi ngicela ungene ngoba umawula. Umuntu uya ngensindiso ngoba engene ngesango eluJesu. Yalaze licwethi isango linye lisavulekile. Isango lingubani? uJesu. Savulekile. Savulekile. Verse 9. Jesu uyisango lembusweni wezulu. Verse 9. uJesu washo lo mfanekiso kubo. Sorry, verse 9. Mina ngiyisango. Nangu lo I am ebesikhuluma ngayo. Mina ngiyisango. Uma umuntu engena ngami unjani? Asifundeni phela. Uma umuntu engena ngami unjani? Yakusindiswa. Uma umuntu engena ngoJesu uyosindiswa. Uma umuntu engena ngaleli sango elinguJesu lo muntu uyokwenza njani? Uyosindiswa. Akekho umuntu ongadlifa lombuso kaNkuluNkulu engangenanga ngoJesu. Engangenanga ngoJesu. Khumbula sibuyele kuMateyu 7. KuMateyu 7 uma ubuyela khona futhi uzokhumbula ukuthi uJesu ubele eqhathanisa lezi zinto ezimbili angithi ukuthi laba bangene ngesanga ngalaziyo ekugcineni uthe dedani benzi bokubi ngobani? Anginazi. Anginazi. uJesu uyena isango. Uzukwazi ukufika ezulwini ngoba ungene ngaye wazane naye uJesu. Uyena lisanga elincinyane likaMateyu 7. uJesu. Isango lembusweni kaNkuluNkulu uJesu. Isango lembusweni kaNkuluNkulu uJesu phela. Phela. Awekho amanye amasango nomasango kalona isango. uJesu isango. uJesu yedwa isango. Uyena yedwa uJesu oyofaka abantu embusweni kaNkuluNkulu. Uyena yedwa ongenwa ngaye embusweni kaNkuluNkulu. Uyedwa. uJesu isango elise kuphileni nguna phakade. Uthi isango elisensindisweni. Uma umuntu engena ngayo uyakusindiswa. Bazalwane bamlinye isango. Lelo sango liuJesu. Linye linguJesu. Abesethini athi lo uyathi sisindisiwe bese ngeyani angene aphume afumane idlela. Angene aphume afumane idlela. Uma uzoyibuza ukuthi usindisa uphume kwenzana nini ungena uphume? Ilanguage noma isaga lesesiHebheru esisetshenziswe encwadini kaYezenzo chapter 1. Niyakhumbula lesikhathi kufuneka abafundi kwase kuthiwa sifuna indoda
eyayikanye nathi lapho khona inkosi yenze njani ingena iphuma phakathi kwethu isakha saseBheru lesashisha ukuhlala ngamanye amazwi bathi sifuna indoda eyayikanye nathi lesikhathi sihlala noJesu uthi nala uJesu mayekhuluma ethi uJesu lo ongene ngaye uyongena phume afumana idlelo usho ukuthini usho ukuthi uyohlala khona ezulwini kuze kube ngunaphakade ipicture yomuntu yabona uhlala khona ethi uyavuka ekseni emsebenzini ntambama uyangena ngithi ukungena uphume isayini ukuthi uhlala lapha isayini yokuhlala lapha uthi uJesu ke lo ongene ngaye embusweni wezulu kanjani uyongena phuma afumana idlelo uyongena phuma afumana idlelo bazalwane insindisi ngoJesu kuphela insindisi ngoJesu kuphela bazalwane azikho ezinye indlela zensindiso azikho ezinye indlela zensindiso lento iqala manje uthi asihlanganisene amabandla awuhlangane munye uNkulunkulu munye vele uNkulunkulu uyise wenkosi uJesu Kristu kuphela uyedwa uNkulunkulu loyo wonke umuntu ophika uJesu uphikile uNkulunkulu ongangeni ngoJesu akayi uNkulunkulu oyindlela kodwa engeyena uJesu uyindlela esihogweni indlela ekubhujisweni ekuphileni uJesu umunye isango elekuphileni uJesu kuphela uthi ongena ngami uyakusindiswa angena aphume afumane idlelo ekugcineni uJesu abanikeze nasi isixwayiso athi isela kalizi kungekweba nokubulala nokubhubhisa khona nje isela ukuthi masulifice endlini lithi bengivakashele bengizonibheka ukuthi njani banjalo nalabo abangangenanga ngesango linguJesu nabo bonke labo abazibiza ngamaKristu kodwa bengangenanga ngoJesu nabo bonke abathi babantwana baNkulunkulu bengangenanga ngoJesu banjalo kabazile bakabangenile kungekona ukubulala nokubhubhisa into abayizeli ukuzobhubhisa babulala bazohola abantu babaholela ekubhujisweni ongunaphakade bazolahla abantu bazoqiniseka ukulahlwa ngokuphelela kwabantu onembeza wabo ngamazwi kaPaul ushaya uphawu uthi uJesu isela kalizi kungangokweba nakubulala nokubhubhisa nayi into nasi sizathu sesela lingena emhlambini kaNkulunkulu ukweba ukubulala ukubhubhisa alifiki for fun isela alifiki nje lizojabula alifiki lizonibusisa noma lizonishiya izini lizokona abesethu uJesu egcineni nakhe engizele kona mina ngize ukuba babe nokuphila babe nako ukuchichima bazana nasi sizathu sikaJesu uJesu bazana wehla esuka ezulwini engenasono uJesu esebungcweleni bukaNkulunkulu iBhayibheli lisho njalo kuJohn 1:1 lithi eqaleni wayekhona ulizwi wayenoNkulunkulu ulizwi wayenguNkulunkulu uverse 14 athi ulizwi waba inyama wayakha phakathi kwethu sabona inkazimulo kaYise kungathi endodana ezelo yodwa aqhubeke bazalwane lo lizwi okukhulunywa ngaye labazane abonakale ephila impilo engcwele kusuka ngesikhathi eza ngase zalwe esibelethweni sikanina kuze kuyofika esikhathini afa ngaso ephila impilo engcwele engakaze akhulume kabi ngoNkulunkulu engakaze acabange kabi engazenza isono ephelele elithi iBhayibheli lo muntu wabulawa washawa incwadi kaIsaya ithi wayengashayela izono zakhe kodwa washawa wajeziswa ngenxa yobubi bethu ithina izono zethu lezi ezabethela uJesu esiphambanweni ingoba thina sasibabi uJesu azabethela esiphambanweni kodwa kukhona konke lokho nayi inhloso kaJesu ukuthi sibe nokuphila okuphakade ukuthi sibe nokuphila sibe nako ukuchichime sibe nokuphila okungunaphakade bazalwane akukho ukuphila okubaleke njengokuphila okuphakade ukuphila okuphakade ukuphila okungapheli lokho esikuko ukuphila kwesikhashana engiyisinye isinqumo esibaleke kunasonke isinqumo esingasithatha kulokuphila ukuthi sithole ukuphila okuphakade awukwazi ukufungena ukuphila okuphakade awukwazi ukufungena ukuphila okuphakade ngeke ukaFord ungangenanga ngesangelo uJesu ngeke ulimele ulaka likaNkulunkulu uma ufe ungangenanga ngesangelo uJesu
uJesu uyena abazalwane obekiwe wayinhlawulo ngenxa yezono zethu ukuthi sina sonke sosindiswa sibe nokuphila okuphakade sifane singene ngaye. Ithi iBhayibheli ngokuba munye uNkulunkulu munye nomlamleli phakathi kwabantu noNkulunkulu ngumuntu uKristu Jesu. Usho njalo futhi uPetro athi ayikho insindiso ngomunye, alikho negama elinikiwe ebantwini kuba basindiswe ngalo ngaphandle kwegama lika Jesu. Uma bazalwane sizoba nokuphila okuphakade, kumele sazane noJesu, kumele singene ngesango loJesu. Asikho isinqumo esingasenza kulokuphila esidlula ukwazana noJesu. Asikho isinqumo esibaleke njengokuthi njengamanje singene ngesango kuyile lembusweni kaNkulunkulu. Kungenjalo singabalahliwe. Kungenjalo singabalahliwe. Silabo bazolahla kuze kube ngunaphakade. Uthi uJesu kodwa mina ngizile uthi babe nokuphila, babe nako ukuchichima. uJesu usiveze ebaleka kathathu kubazalwane. Eyisango labelusi bezimvu. Bonke abelusi bezimvu kumele bangene ngaye. Kumele bangene sebe recognize uyena uJesu. Nabo bese bem recognize uJesu njengenkosi nomsindisi. Okwesibili uJesu uyisango lezimvu. uJesu uyisango elisekuphileni ngunaphakade. Asivale namehlo sibonga. Siyabonga Nkosi ngezwi lakho elingcwele elinamandla. Elibukhalo okudlula izinkemba zonke ezisika nhlangothi zombili. Baba olungileyo siyabonga ngokuthi usilethele uJesu abe yisango eliyekuphileni ngunaphakade. Siyabonga baba ukuthi ukuphila okuphakade sesinakho ngoba sikholiwe uJesu. Siyabonga Nkosi ukuthi sesinako ukungena embusweni kaNkulunkulu ngesango isango loJesu. Siyacela ke Nkosi ukuthi usisize ngamunye kulabo Nkosi abebenganikeli impilo zabo kuwe, ukuthi Nkosi sizibuyise sinikele impilo zethu kuwe. Sicela konke lokho ngoJesu Kristu Inkosi yethu ezobuya masinyane. Amen.